2 mina ngalala. Isikhathi. Isikhathi. Bashatanela imali hayi uthando. Isikhathi. Bolo umuntu akayithandi le ntombi ilotho, uthanda imali yayo, hayiyo. Uzosenga. Uthenga ijezi elinobisi. Wena ushadile kanti uyideli kuyasengwa. Isikhathi. Isikhathi isiphila wena ungalahla umfazi umlahle lithakazali. Kanti ingane ziyabunjwa njengeenkomo zodongoyini. Ngoba uThixo ophayo. Abanye besifazane nxa isikhathi isiphila kusobashada namadoda la ngathi ayathithiza. Uthi uyayithanda kanti uthanda ubunokwe bayo. Ufuna into azogijima la. Ngiyabonga mfundisi. Ushada ngoba ethanda kanti ufuna isinoko. Athi ngifuna lesizwe hash ufuna istash. Azode sesixhumisa xhuma yehla. Xhuma. Isikhathi. Isikhathi. Khona amadoda azokuzalisa nje awondli. Umngayo uzala unyaka nonyaka. Inkomo ziyohlobo kodwa ondile nezingane ayiphili kahle. Indoda yondli. Yamthathela ukumzalisa hayi ukuthi yamthanda. Noma ingafa lenkosikazi imbongolo kade eyithathela ukuzolayisha amasaka kanandaba naye. Uzona makhuluma ngifuni nezingane, mina ngifuni ngeingane zami. Mina ngifuni ngeingane. Akasho lutho mina ngifuni ngeingane zami. Angifuni lutho. Umuntu angakwenza ngokuthi hayi ngeingane zami. Ngasangifile ngeingane zami. Angifuni. Mamteka ngeke ngimele angamana hambe. Angifuni. Ngengane zami. Asangathandwe. Wazokhiqisa umshini. Mama bhande awu esehiqiza bawubeka eceleni. Ufuna umshini omusha. Isikhathi. Isikhathi esikuso ufuna isinquma ingane azizwa. Hayi ukuthi azizwa ngoba zingezwa zibanjwe umoya wesikhathi amakhanda ayaphithizela. Ikiphuma ekhaya uma ungathi ayazi ikhishwa umoya wesikhathi. Ihambe nje khona into ayihambe nje. Ayazi. Abanye baphethwe idemon lesikhathi lokungafuna ukulala ekhaya akezwani nekhaya. Isikhathi esiphila kuso. Kunomama baphethwe izifo zeinhliziyo zibangwa zingane ezingezwa. Zibanjwe umoya wesikhathi lesi. Ezinye ziyancengwa phela zokuyincenga. Kufuna enza intando yengane ukuze bezozwana. Khona imize lidwa zingane izona eziphethe uze kube nepeace kube nokuthula kufuneka ingane iye kwenza ukuthanda kwayo kuzoba nokuthula ekhaya. Eminye imizi iphethwe ngabomama uze kube right kuyifamily funa kuba babhekisa amadlebe phansi inkosikazi wabhekise phezulu. Uzoyincoma ke lo mama ethawa wami umshado kunokuthula kodwa ngathola imvu kaSimakade umyeni wami imvu mangithi imvu ngithi imvu.
abesifazane bafuna ukuwaphatha amadoda uma ingaphatheki kwenza yonke into akazama ukuyidlisa ayifake stay soft. Ithambe. Ithambe. Ake ngikhulumele iqiniso mfundisi umpela. Umuntu wesifazane ophethe indoda uqale kusiwe. Ngoba akakhonzi umuntu uma egana usuke yokhonza lithi iBhayibheli uSarai wayethi kuAbraham Nkosi. Njokubiza indoda yakho ngoJames nje vele awufuni ukuyihlonipha. Ngathi nanifunda nayo eklasini. Biza indoda ngoMike. Makumele amthophe, makumele amkhonza amkhulele uthi uyamkhukhumeza. Mayiqeda ukwenzani? Sengizolokhu ngithi malandela mayiqeda ukwenzani? Ayiqeda ukwenzani? Ungenwaye phi la bekuluma khona angakwazi ukuzenwaya. Uma uqeda ukwenzani? Ngimdudu kuba yini? Umbhele makuthiwa. Umbhele kwaba kuba hayi kimi. uEric lo. Umoya walesi sikhathi ngisho emsebenzini bahlala ngamagama abanye abantu. Ngisho enhlanganweni lezombusazwe bahlala ngamagama abanye. Uma esefuna isikhundla salonana enhlanganweni umkhuluma kabi kwabakhulu ukuze igama lakhe libe libi axoshwe ngoba ufuna ukuhlala yena. Izwe libole kusuka ekhanda kuyophuma phansi enyaweni. Hallelujah. Matthew chapter 24. Verse number 15. Bese siyathandaza. Oh size Nkosi. Isikhathi sinless. Oh glory, oh glory, oh glory, oh glory, oh glory, oh glory, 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 hallelujah. Funda mntana. Verse number 15 ufunda kanje. Ngakho ke Ngakho-ke lencwadi imemeze labantu balele kusidi bayangihlupha qala phansi nawe uyisho ukuthi yipi sengafa kufonelwa abantu. Let's use verse 15 ubani khuluma. Matthew chapter 24 Phinda verse futhi. number 15. Matthew chapter 24 verse number 15. Phinda futhi. Matthew chapter 24 verse number Enze 15. lokuattenda labantu abangibuzini ukuthi ngikhulume nalo akezwa kahle endlebeni noma kwazi kwaphindwa kathathu. Verse number 15. Ngakho-ke nxa nibona amanyala encithakalo ashiwo nguDaniel umprofeti emi endaweni engcwele ofundayo makaqaphele. Manibona amanyala encithakalo enkulu asho umprofeti uDaniel emile endaweni engcwele mase niwabona amanyala encithakalo ofundayo makaqaphele. Kusho ukuthi mase nibona amanyala encithakalo qaphelani khonto esingenzeka noma nini. Mase nibona abesifazane sekuyibona sebeshela besilisa qalani ke nibuke.
Hallelujah. 1983 ngangisemusha. Fike eGoli. My family yakwaPrware ngangisebenza kuyo ngiyothenga izinto zelunch. Thole esangweni. Mase ngibuya kunentokazi. Yaphuma nje izinye elilodwa inesikhala. Ngazi lakhishwa yini nini kuphi. Lale kade laphuma ngoba umlomo ongavuvukanga. Yayicobela izinto zabesifazane ogcina ngamazi noma umpofu noma mnyama khona lezi eyicotshwayo. Sokubamba ilanga. Yangibingelela ngavuma. Ngathi ngedlula lithi hlwi ikepisi lami. Yalithwala ekhanda layo. Ngangumfana nje othothobelwa waseyiyoni. Singabantu beyithunywa besabayo. Mangithi ulisaphi ikepisi lami. Ithi awuboni wena into ngiyakuthanda. Yasho yahleka athi amazinyo amanye ngezwe ukuthi tsh kancane. Ejozi mntanami. Kwandonga ziyaduma. Wena ngeke ubuye wena. Njoba unje nje. Ngeke ubuye wena. Njoba ubhayiza la emthwalume wena ngeke ubuye. Endo kwandonga ziyaduma kwesekatela iminyama kwamntanami waya. Inyama kayipheli kuphela amazinyo endoda. eGauteng. Kwamntanami waya. Akuyilibuyayo. Hey. Kwanyama kayipheli. Kuphela amazinyo. Kwanyama kayipheli. Wena ungathi yakosa kanti kwanyama kayipheli kuphela amazinyo endoda. Le ntombazane yayibanjwe umoya. Manibona amanyala encithakalo. Nibona besifazane sebetikiza bengasafuna ukugqoka. Beshaya puna. Betiza sengathi ithuku liphume ngaphandle komquba. Abasazihloniphi isikhathi samanyala. Bafaka amabhluke ke singenandaba nawo kodwa ngihlushwa into eyodwa ukuthi umuntu osifazane mayesefaka ibhluke udidwa yini kusize wakhe. Asinankinga nebhluke kodwa ngihlushwa into eyodwa ukuthi mayifaka usize 40 yini makuyibhluke afaka usize 36 wehlelana usize. Wehlalani anginankinga ngalo inkinga nanku wehla usize. Luyehla bhluke lakhona libambe iqakala lilithi na.
libambe isitho lithi phaqa, lihlale edolweni lithi ngqi, lihlale ethangeni lithi phaqa, lihlale efikeni lithi ngqi, lihlale esinqeni lithi phaqa, nasenkomeni. Lalela, mawumfana welusa nyawo uvela ibodi nansi inkomo. Nansi yana, angazi noma ngayilanda kodwa nansi yana. Iyo le yaya, mina ngelusa iyo le, iyo le yaya. Mani bana manyala, kuvezwe izinto ezifihlwayo ziyavezwa ngoba isikhathi samanyala, kuvezwa nezinto okuthiwa zingama-private parts ngoba isikhathi samanyala. Uthi uyacosha mntanami kanti uyalahla. Avela athi umfana inhle ngempela futhi imi kahle kodwa indlela egqoka ngayo ngicikwa indlela. Ngeke ngithathe umfazi onje mina. Mani bana manyala, namadoda angasayithandi avela aqoke nje. Khona lamabhuluku okuthiwa amalineni, khona lamalineni lana avela ubona umcondo uthi le ndoda inomcondo, ibhuluku elivale nje iqakala kodwa inomcondo. Ubona umkantsha lapha phakathi, wena wenyusa amehlo uyoze ufike lapha phezulu emazambaneni. Mani bana manyala encithakalo, umprofeti uDaniel akhuluma ngawo esendaweni engcwele, lawo ofundayo makaqaphele. Uma bengagqokanga lezi imfefe okuthiwa amalineni, bagqoka amabhuluku ebona besilisa ababamba bonde ishubhu leli. Sweet Jesus, sweet Jesus, what a wonder you are. Oh yes, You are brighter than the morning sun. You are better, much better. Like a lily that grows by the wayside. Oh yeah, You are precious, most precious than gold. Man bona manyala, encithakalo.
Mzalo uzala indoda. Zoloko ethi gazi lami. Enjani gazi lami? Enjani khazini? Magazi. Anibona amanyala. Encithalo. Amen. Abesilisa bayishintsha amazwi. Sebekhulumiswa kwabafazi. Umoya wesikhathi. Shintsha nje step sokuhamba. Uhamba isisi step. Umoya wesikhathi. Manibona. Uthi kuhulumeni ayilemezi yetshena amadoda wagana amanye siyoke sibuke. Lehlile igomoro lehlele South Africa. Indoda kufuna ikane enye. Njobe indoda injena nje. Ngengibuke ngihlala nanka amadoda engihlala nawo. Makhona ogula kuze nginyakaze mina ngubaba. Ayinakani lezinto. Nanga umuntu efa. Hayi uzoba strong baba. Uzoba strong nanga umuntu efa. Amadoda azokana no azofa ngiqinisile. Ngoba umuntu wesifazane udaliwe ukuthi abe nethisi. Kunalo luthando nalesandla. Nalokurapa nalokukhava. Nalokiss mnci. Usathana uthi ntshebe thuntshebe. Hwanga thu hwanga. Madola aqinile thu madola aqinile. Ezozala ngomoni. Mani bona lamanyala encithaka. Ofunda. Noma ngafaka ibhluku elimqina ngqi ezenza intombazane uyabona akulona ihips ithambo muthi nje kunje qo kuthiwa abesifazane bane right. Uhulumeni ukhuluma into angayazi. Ngona thule. Adedele thina. Hlale ngisho lento uhulumeni akafakela abantu amanzi, afakela abantu ugesi. Alungisa indaba lezi ezinye zokuhola kwezalukazi nosisi beqolo kusupport bonke labo bantu. Kwakhiwe izindlu. Inhlala kahle yonke. Mase kuya ngosimilo somuntu badedele thina ngoba yithi nombhele nombatha. NoDlamini, noVelakazi, noNtobela, noNxumalo. NoMthembu esithunyiwe noMahlangu nesimilo somuntu. uNkulunkulu wazi ngomuntu, umuntu akazi ngomuntu. Abafaka amanzi bese behlehla. Mase kuthiwa bazowadedela, bazovula iholo bese bededela thi. Yena khipha isikhiyi umeya bese dedela mina ngikhulu umuthi. Kuzokwenzekani? Isikhathi samanyala encithakalo. Abomama ingane zabo ilotsholwa double. Kunomama abadlibi izokuze kubeka yi6. Sengane yodinele ilethwe avela athi male. Mase kuzofuna impahla sezasebenza. Futhi kuyofuna lo muntu wakho ahambe kayosebenza azokwazi ukuyikhophela asaza thina ukuthi indaba iyaqhubeka sasinga eshokwazi kakuuye ohlukanisa abantu kade bethandana. Khona umama bangcole kabi baba nje umoya walesi sikhathi.
ngase efisa ukufa. Imizi iphethwe ngabafazi nezingane. Indoda iphila kube ngathi umkhulu osebenza engadini. Indoda iphila kube ngathi umalume osebenza engadini. Thola umama nezingane ngoba baxoxa abayisiqhoqo indoda hlezi yedwa phansi kwesihlahla. Awuyayishade nalo muntu njalo. Kuhletshwa yona le ndoda izwe kulokho kuluma ikhanda yena wayengaqedi kanti ziyalima ilima kuyo. Laba mama badayisa ingane zabo emadodeni bazoyidela inkani. Ngoba indoda ikhonela ukwakhisa ingane ngoba indoda izoshesha ife zisale nawe. Njengoba ungafuni ukubhildisa ingane uzoyidela inkani izofa zizokupheka. Abanye bayakhala la kithi bese inkosi ebese babeka izandla ingane ziyabahlupha uma usuhlehla ulandela uthi uye walomkhokha. Ingane beyingathintwa indoda ethi iyayihlukumeza. Bengingedwa 9 months umuntu ebhaxa bulingana ibebovu benje ncabulile mama fisa wasa baba wo ingane mama lethi iBhayibheli uswazi nokuyala kuyanika umntwana ukuhlakanipha. Uswazi akaze luyibulala ingane, uswazi luqaqa ingqondo. Kodwa lezi zinto ayingashawa kuze zife zizinja. Ngono nenja kodwa isuke la izwe. Lezi ayithintwa ziyabunguza nje. Ivingi sinkwa ishiye sinjalo ingasibuyisele eplatini sibeke yosala ubona kube zinkohlo ngoba ayithengi yona. Umuntu uthi mntanami vetha ungiyeke mama kokucala ngicela ukuthi ungizale muhluleka yimi angazi ngenze njani ngoba angizange ngicela ukuthi ungizale wangizala wena. Akusichoice yami ukuzalwa wena waba nechoice yokuzala. Ngimaintain ke sisi. Kodwa konke ngiyazi kahle mntana njengoba uhlukumeza unyoko uhlukumeza uyihlo lithi iBhayibheli ombele omunye umgodi kusasa. Uyaya. Awuzuhlezi uxhuma phezulu uhili.